uMaria Mayile wathenjiswa izigidi zemali abantu abashushumbisa izidakamizwa kepha umvuzo kwaba yijele. Bengimastermind yakhona. Sure. Bengibanikeza i-idea ukuthi izinto lama passenger from that side ukuthi bezobona ba survive e-airport kumele bazifake kuphi. Wafakwa kulobu bugebengu ngowesilisa waseNigeria owamthembisa ukuthi kuzoba yibhizinisi lokuthengisa inwele neziqholo. Lasihlangana khona ila wangitshela khona ukuthi no ngakhona ukumassista ukuthi abantu bakhe mababuya from Brazil bashiye izinto e-crafting and then mina ngizokwazi yini ukungena ngaphakathi ngizithathe lezo zinto lezo. In other way kumele mina ngiriskwe abantu bakhe ukuthi bangaboshwa. 80,000. Lena kwabe kuyimali eningi kumuntu oneminyaka engu-24 owayenephupho lokuba udokotela kepha alangafezeka ngenxa yendlela akhuliswe ngayo. So ngicale ukuzimela at the age of 12 years. So ngathola umntwana mina 14 years. Kwase kuphele iminyaka emihlanu esebenza esikhumulweni sezindiza. NgoNtulikazi ka-2019 sekufike iphasela wavuka waye emsebenzini ngosuku ayengasebenzi ngalo. Kwahlwa emini ke uma owesilisa ayesebenza naye emfaka ogibeni. So bengicela isizo kuye without knowing ukuthi yena uzongitrap. Wathi imali ayifunayo yena because angeke ariske ngomsebenzi wakhe ufuna 200,000 and then kwavumelana ukuthi vele bazomnika le 200,000 leyo. Okay, uVanderkap wayenza yonke lento leyo wasuka wahamba emahokisini akungireport is where I got arrested. Ngesikhathi eboshwa wayenezinyanga ezimbili ezithwele ekhulelwe ingane yakhe yesibili. Ngazala lana umntana ngimkhiphe 2022 March ana 2 years. And letting go, what was that like? Bengula, bengihlanyela everyone. Kwa member, captain, head of prison, bengakhona ukupha. Njengamanje izingane zakhe zinakekelwa ugogo wakhe njengoba ebhadla ejele eliseGoli. Nosekuzoba yikhaya lakhe kuleminyaka eyi15 ezayo.